ngithande ngempela kini ukuthi ngiyobona uma wakho noma ikatla kini at least. Babe, we've been dating for 6 years now. Okay. Dami ngithi ngifuna ukuyilalela. Umbukiyani inwele engazazi ngisesaba akuzona ezami futhi akuzona ngisho nekama. Uchaza ukuthi ubaba wakho uyajola? Awuhlukani nothulani phansi. Kade ngangikukhuza ufuna ukubonani? Telefoni yami labalekana endlini yami. Ngisuke ngikugxobe manje uyazi. Yoxoba unyoko, ubelethe ingane indwanda ngembebefu. Hayi mbulasi. Amakhophi amaningi. Futhi mangithanda ngisengenza amanye. Ngenze sure futhi ukuthi ngiyawadlulisa. Angicabanga ukuthi umkaha ngajabula. Mangasabona ukuthi ushane sifaka phakathi. Ngengcwethe ngisekusakaza ngiphamela ukuvala amehlo umusilili mana. Oyinkinga yakho. Uyoshaya unyoko, ucathi mina ngiphathe ngibhenge zokuvalela ejele mina ngiqedile ukufamba bakho. Ukhuluma nawe namatapoda, wagcina ibona u500 rand. Sana sam. Ya, yazi kunendlela esengithathile njengamanje eMaritzburg. Ngicabanga ukuthi ngizokubona intambama mama sengibuyile. Awuzudededlala ngami. Phela wena ongenza ngibe muhle kanje. Uba nginakekele, ngabe ngimumbi njengentombazane yangasekhaya. Singathandana nawe. Akukho engaphenda ngakusona. Juluka nawe mfilithi. Yabo ukuthi ubunganamali, ubolopholo, ujika nelanga. Abantu bonke bakuthatha kancane, nentombi yakhe ikuthatha kancane. Bafethu, makwenzekile athola umasentshana angasho lutho. Ngiyamthatha amahle ngemkhibi. Sobamba naye ofisa bo2 benyama. Yabona manje uthande leqiniso. Selindlala. Mase ufuna. Bakhuluma lifanana la. Mase ukwenze njani? Bona kina. Yini? Umethi Snap, Khuluma nami kanti. angikhuluma noBeyonce. Kanti silima impela bothi ngikhuluma nawe. Cha phela ngibona ubhibhidla kanti uyaqhumisa yini. Uyeyisa unjalo nje umeleni la. Ushayela ama-taxi ngobuNgubuthi ngimeleni la. Ey'lala la ngavota mina ngizoma noma ngikuphi la ngithanda ukuma khona. Ungifunani umthetho wakho? Awuhlukani nothulani phansi. Kade ngangikukhuza ufuna ukubonani? Sisinamayo salala lothulani wakho ungena profit. Ey'lala la mina ngazi abantu abasey'ntweni. Alabo matabuda kabakho. Ingakho nje sebeqedile abafana abathanda izinto. Baqeda unyoko. Ngisuke ngikugxobe manje uyazi. Yoxoba unyoko, ubelethe ingane indwanda ngembebefu. Uma ngase ngithole isibani sephuma nediploma yami engineering, abafana ngabasemalini bafana. Wonke amaphupho amazofezela nje. Layo ukuthi ngithanda ngofundo nathabo mngani wami. Ngoba ufika uhlale kunzima. Kodwa ngabakho bebhenga left and right uqhubeke uqolozelela nencwadi. Masudla izithelo zakho, nawe uyacaza kumele benze izithelo zakho mfethu. Yeah, qinisekile. Amantombazana abhengayo wathola semjolwane ukuguge emancane evithekile. Lapho ashaya ngengane nga3 engafishwa na26. Abanga. Awasebenze njalo athembele emalini yeqolo. Uthana nasawazi. Bathi imali amahhala. Kanti imali abakho kubentela. Abantu ababekezela njengathi edeskini kunzima bakhohlwa ubumnandi ngoba befuna ikusasa eliqhakazile. Balithola. Kodwa manje sebonje ingane zabantu. Ingxenye yabo abantu abaphuza ukucabanga. Ungazi ukuthi ubelani nengane ubuzazi kahle ukuthi awusebenzi. Akhona ama-condom nezinye indlela zokuhlela uma uzazi ukuthi uyilege ngethanda ukuya all out. Gents, singalumela phela manje. Nami nginayo ingane futhi angisebenzi. But lokho akusho ukuthi ngicabanga kancane. Futhi akusho ukuthi mina ngami ngizona lapho ngithanda imali yeqolo. Basuke isikhathi nje ukuthi ngibele ngane. Ngiyakuzwa mfethu.
and futhi ngiya-understand ukuthi mina into engicika kucima mfethu ukubona uma wengane sekugcibezelise ngabo Brazilian hair mfethu seseshaya nano-skinny jean ngayo le mali engane engekho so lapho ingane ishaya ngamadana na-few sigqiza amafinyeli okusho khona ukuthi futhi akayinakele nokuyinakela leyo ngane. Philani baba, labo sebeganga mfethu bacikela phansi labantu abasebenzisa le mali ukufeza idingo zengane ngoba vele le mali yengane ukuthi wena kulowo nawo ugcwalise ngayo le mali ngoba sikhuluma amaqiniso le mali incane ngeke uyondlinga no-300 something angazi ukuthi ubaba. Hey, incane into esho. Abanye beze bathi le mali iyasiza ekutheni imisimizi, ixoshe nekade eziko. Bose iyangixaka mina lento ukuthi kanti le mali yani yokuxosha ikade eziko noma ukuthi yonke ingane. Thabo mfethu, le mali usizo futhi nawe uyabona mfethu. Uhulumeni futhi kumele anyuse le mali ngoba thina savota manje. Bahola imali engaka futhi izumbu thina sihlala emjondwe lewayo la. Angiphathi khona imali enezulu. Siba nama-window pools la endlini. Uhambe emanzini kanje kodwa savota. Hayi come on manje hayi. Hayi. Sizwe baba. Funda ube nephepha ezokukhulumela uthole malini. Uye kunama-payslip abantu abafunda abagogoda. Sebelithi ukuthi uzabo phela manje. Ya wena noMathemba oyichathi ke siphinde sihlangane. Sorry bhuti sengathi uyangifanisa angisiyene noMathemba mina. Ngempela udidekile marazi. Yena 17 unoMathemba wena. Ifoni yami uyabalekana endlini yami. Ungazanda phone yakho mina futhi angikwazi ngiyaqala nokukubona. Futhi unokulo 17 wakho manje. Sondela. Hey wena, hey. Ibaleka wena. Hayi na ufuna sesitabe ngempama uzobona sidadi. Khumula wena wenza kancane. Khumula. Poison. Hlelela ngedama yabona lezi zinto ngeqatshula umuntu. Bawuthini bona abantu sekenyamba nqondo. Ucathi sifuna ukuyidla enkulu le nje. Yathi sebuqinisile phela na ngiyamboza xa ngisifuna ukumripe first. Wena, uthi baleka. Yewena hey, buyi woza. So babe, like you came last week and we went out. It was really, really nice. Like I really love a guy I can trust just like you know. Yes, baby girl, I would have came. It's just there's a car available on Tuma, putting cocaine for this funeral police. Now we have to go up with Ganjana, especially at the end of the month. Babe, you're trying to tell me what you being a second machine cleaner to tell me that you're not gonna come anymore. You just kept quiet. Or maybe finding your prophet on Djibouti, you're not gonna come anymore. Yeah, when I'm just being sarcastic, and I don't really like the tone that you're using. Might be willing as in Jan. Now becoming something useful. Okay, babe, like really, ungisane ngempela again. Uthi ngobona uma wakho. Noma ikatla again at least. Babe, we've been dating for 6 years now. 6 years. And when I say ngikhathele lokhu ngiletha lana endlini asiza umngane wakho, I want to go to your house. Uyazi nje ukuthi Babe, uma ngibuza umbuzo simple njengalo kodwa uhluleka umphendula and keep beating around the bush. Sengizohamba manje ngoba uyabona ngathi ngithola isigube sentamo. How babe, uyahleba ngoba sayaqeda ukukhuluma. Isafuna ukubuza. Uzobuza kusasa. Ukuthi kwamanje I'm still rushing ukuthi ngikhethe story ku-Ray. Babe, ngicela nje ukuthi iy'nto zaku-Ray are more important than I am. Angithi you still using that same number, right? Ngizokufonela lesi then ungabuza noma yini ufuna ukuyibuza.
Baby. Ngilanga kini nje enza kuwena. Ade simile lana. Okay, ngiyeza manje no 5 minutes. Eish. Okay. Awungeke nathi. Namanje sama ama uzobheka amahle. Angephe mhlawumbe sabhiza simlinde kancane. Noma 20 minutes. 20 minutes sonke nathi. Hayi ungazodlala la wena. Bese ngimana nini minusuko hayi phela kuyacaca ukuthi umuntu uzokaliwa namhlanje. Hayi bothaba mfethu buka. Uyazi ukuthi namajitha ngapha wacwanywa ngihamba lengane. Mase ngifice la usengingedwa la usungishiyile. Azongenza isilo sengubo lamajitha. Hayi nathi baba. Nami nginolami utako. Kanti ehlahlale sikufundisa noNolova uyitshelini amahle. Hayi mfethu ngisazomtshela ukuthi ngingasitholi isikhathi right. Usazomtshela? Hayi nathi baba kanti into enhlani ikhuluma naye uma ngasitholi isikhathi sokuthi umtshela usagcina isikhathi. Sewunento eziningi thina sesiyilungisa noAmahle. Ngize ngicine sengikhohlile yini. Ngoba ngathi le sikhathi ayibalekile ku relationship yakho. Ungangibambezeli. Ake ngiphuthume nami ngiyodinga into ezibalekile. Mbani siyezwe kuthi ulimele. Sisithi asiphuthume sizokubona. Kodwa ulimele kakhulu. Hayi ngiyaright bangani ukuthi waduma ikhanda ngalela langa nomqondo wathi ubaleka kancane for 2 minutes. Yini ushawelani? Ilesi sibotho suBrenda nalomguvelo omngani wakho uSipheke. Ungizumile wangishaya ngento eqinile la ekhanda. Akushayelani? Ngabe ngishaweleni kodwa nqobile ngaphandle kwalomataphuda wothulani. Awu nawo kodwa uyawathanda amadoda abantu. Uyibambe lapho ke amahle. Ngosukuba nephutha amadoda abantu athanda. Hey, kulesikhathi samanje kusakhona abantu abaselela amadoda. Hey, buzumbali unesipiliyoni. Kahle ukuphapha amahle. Musa nje uqina. Kodwa yena uBrenda uzoyikhotha imbenge yomile. Phela imsana. Bali ngithi yeke mina lento le ngoba vele uthi usamthanda uthulana. Angiyiboni into ezobuyilwela. Nqobile isithunzi sami lesisidicelelwe phansi. Ilokishi lonke seliyazi ngale ndaba. Igcwele ku Facebook. Nani bengekho ngesikhathi yenziwe kodwa seniyazi. Uyathanda ukulwa nawe iyeke lento yakho ngoba izokufaka enkingeni. Never. Ngidlala abantu mina ngisazodlala ufu. Bakushaye kahle wena. Iphi juice sesisayiqeda indaba ungasithi ijuice. Papa njalo. Yabuya. Mfethu, usiboleke light. Anginayo mfethu. Futhi mina ngigame. Mfethu, awucasela sonke rand phela lapho. Sifuna ukuthenga isikholwane. Uhlala laphi? Uhlala la ngaphezulu. Mfethu, pho bewayini la ngezansi. Hayi. Bengizobuka indawo nje, ngishaye round. Awushaye ngandawo zangakini. Senze ilima wena. Nasijuluka nomshito sijwayela kabi. Xa ngebhethi manje uqwali futhi boy. No, mina bafethu bese ngibonile vele indawo zangapha. Bese ngivele sengizohamba. Manje ngiyathemba ukuthi nihambe kahle ngakho imlandeli kaMehle beningavukile. Bro mtshali khulileka thina kasi ayiqali ibhedela igazi nesipiliyoni. Lela my boy. Uma ungangihloniphi uzoshesha ulandele oba omkhulu bakho uyezwa? Awungaxolisa baba. Bese ngibona ukuthi ikhona into engifuna ngaphakathi. Labo bafanele uqale eqedwe ngisivumelana. Umuntu uma ethola into yakhe. Isivumelwano sasithini? Sasithi masiqedwe umsebenzi uzosikhokhela. Until ngibone impumela lento ebengiyiphethe. Ngizobe sengikwazi ukukhokhela and since ningimosela isikhathi imali ebengizokhokhela yona izokhokhela lesi sikhathi ningimosela sona. Angiyiboni inkinga mina baba. Yini manje lo? Umsebenzi lo. Ngifuna ukuthi nithi uyisheka kancane impilo lengane niyenze nje ukuthi benzeni. Ngobani? I'm not paying you to ask me a question. Ngifuna niyenze le impilo lengane niyitatazelise nisheke ngibone ukuthi izogcina. Brenda, senhliziyo yami ake ngikhumbula nabalethu no2 and yabo manje umndeni ngisenawo nina no2 into engiyenza manje singenza ngani bazamnandi lamazi basho siza sithando sami yazi bancane manje abafana abakwazi ukunakekela umndeni yabo
esikhathini samanje bebemithisile bayabaleka intombazana abantu esaliqhathanisa usizi. Mina njalo sithanda sami futhi ngisho ukuthi basakhona babeqinisa lamnyanga abazumelana nazo zonke izidingo zabo. Just that abadumile njengezikhohlale balekela ukondla. Asiyeke izinto eziningi nabantu abangeke basisendawo. Manje sithini indaba ulethu ngapha esikoleni bayifuna imali phela ngenyanga. Bathi uma ngabe ngakhokhi ingane izokhishwa esikoleni. Yazi Brenda, sadla amathamba engqondo nami. Abantu ngisebenza khona. Company yini labelungu bahambe baphindele emazweni abo. So nje sisele dengwane but nami njengendoda ngizobonisa yena. Ngoba nje nale mali grant ayisizi ngalutho. Angeke phela sithembele kuyona. Kusho kumele bane ngishiye isikole nami ngiyifunela amatowana ngoba ngibona ngathi sengibambezela isikole manje. Brenda ungasikeli isikole. Because usole kuhamba nesikhathi. Yabo isikole Brenda. Sibalekile. Yabo lesisendlela njengamanje lesikhashana yazi. Mina zobona simisanje njengendoda. Kumele sibambisane ngendlela ingane. Akwenza konke Brenda. Kodwa yabolekile isikole. Ngalingi uzuyenza. Yabona nje mina ngidlala uPass John bangenza ubhoyi bangikhomba ngapha nangapha just because ngisiqedanga isikole. Lo ngenza ngifane nqamashini umuntu ongaziqala isikole because isikole imali efanayo. Ungathi wena no grade 11 ukwazi ukukhuluma isingisi hayibo. Wena ngcono kaphela kunalabaza abasiqala nosiqala. No, into engizoyenza manje right ukuthi ngihambe ngothola isipani songalela ngcono so ukuthi ngizokhona ukuhamba ngifundele futhi ngiphumule wena nophilani. Upholethu kushanda kancane sibona abantwana. Uyahlanya abantwana bomnuka yini? Ngizofuna ukufundisa ingane umkhulu incane kanjeni. Awu ngiyadlala. But awulethe umbono. Ulele bedlala ontanga bakhe ngabana qeda umgeza wazuleka. No, it's fine. Ngimbona kusasa ke. Ngithanda. Insuku ngombeni. Manje qhamuka lo. Sometimes ngiyibuza ukuthi ingqondo yakhe yabamba noma iyadedela ngoba ngoze uhlaniphile mina. Awubheke ukhuluma ngani manje? Yazi mina ngazi sabantu abathanda nami befuna ukubonana bafonelana bahlangane somewhere. Hayi lento yakho uthi uvela uhambe nje uye kantombazana uyohlala deqe kusofa ufuna usithokozile. Sometimes umuntu amfonela angalibamba ucingo. Then kuzombheka kubo njengenjwayo then ufike ngekho umuntu. Kuzo zonke nje izinto ongabayizona. Bakhetha ukumdayisa emasingcwabisana. Yazi ngifisa isithunzi. So lapho ngozisize lutho. Yazi ningi kanjani izinto esizimlahlekele ngingacabanga kwakho. Chill babes. Izwile ngeke ngiphinde. Yazi uma ungaphinda uzothola ireceipt ngoningi tshela. Yes boss. Okay, nginobuzo. Ngisahamba. Awukade yini manje? Sihamba kanjani? Ukuba uzange ekhaya, labe sisikhathi sonke sokuyijolela la. Manje usukwaphapha waye ekhaya. Seqhamuka lekenge yakho. Sawubona baba kaJulu. Yini nje le? Hawu baba, leli gama lithole ebholeni nasengiduma ngalo. Akusikhona ebholeni. Ingakho ungaqonyebe nje wena mfana. Lokujuluka kwakho. Hawu baba. Njengoba usuku kanje. Nekuletha umakoti la ngembona.
Yezwa Nkazimo. Baba mina kusamele ngiqedele ukufunda bese ngiyosebenza then sesingakhuluma indaba yokushada. Angimfuni usikhotheni wentombazane ongadacile. Ngiyezwa baba. Manje usheshise phela ngoba iminyaka iyahamba manje. Dinga umagodo ezongiphelela. Unayo kodwa nento. Yebo baba. Hayela ke Nkazimo. Kuzofuneka ukumlethe ngithi umhlaziya kancane. Phela ngifune uhamba ungiqoqela yonke impuphe le mina. Ngiyezwa baba. Futhi angibafuni amacala la nokuganga. Ngoba uma ungalaleli uzoyisola. Mina baba ngigangi. Laba ngale bafundayo hayi abahluphayo. Uhleke uma kunjalo. Hamba la. Sithobo. Wena uma ingane yakho iyondliwe enye indoda ukhona wena. Manje mazi ucabanga singayithanda nami lento eyenzakalayo. Uma wengane yakho ajole nje ngoba nakho uncenga ukondlela ingane ungenzi lutho nje uyadlala wena. Mazi mfethu angisebenzi uyazi anginamali ngiyimele. Abazali bami kade bangifonela manje ucabanga ukuthi imali ngizoyithatha phi mina mekunjalo. Lokho kusho ukuthi idayisa ngoma wengane nengane wayenzelana ingane wasekuqaleni uma ungasebenzi. Mfethu ngeke usisize ngalutho silokho esibuyele emuva. Ngezinye indlela oniqondo ufanele ngene ebugebengwini ngimoshe noma bese ngiyafuza ukuthi ingane yami ikhule kahle njengazo zonke izingane. Alikho ithuna lendlala. Hlanganisa somthumo usubhede. Siyayazi phela imikhuba yakho namantombazane nokuba Ben10. Sho ukuthi wena uyawa diesel. Kodwa uhlulo kondle ingane yakho. Mazi mngane wami ngikukhonzile. Kodwa manje masiqala ukungibhedela soxa abantu ehamba bese kuba khona ogcina okhalayo phakathi kwethu. Uthi wona somthumo isilimi iqiniso liyakushisa. Phinda futhi sisilima ukugcina. Ngeke ngisho. Hayi ngoba ngikusaba uthi angithandi. Hey whatever. Hey madoda, izembe libekiwe lemnyama. Bayashona abantu, ikakhulukazi amaciko. Kanti usize masubona befihla. Hey, ungabusayisho phela lona. Kazi thina soba njani ngoba mina nginawo masingcwabisana. Hey, mina sawujona masingcwabisana. Masingcwabisana uzawujona lokhu ungabuse nje ngesaka. Umbohle ngathi usesemuva kakhulu. Mina ngijoyinile masingcwabisana. Ngikwazi ufuna ukuthini kimi uthi umuntu ngajona ngesaka emva kokujoyina masingcwabisana. Hey Joe, ubona izinto lezi zobugebengu ngapi? Cha ngiyakuzwa mbohle. Indaba obugebengu baningi bekhala ngayo ikakhulukazi mase khuluma ngomasingcwabisana. Babodwa bakhala ngokuthi afika ngamabhokisi abanye ufana bakhokha imali eningi kodwa ke sinenhlanhla thina ngoba bakhona nabo njalo abantu abazi izinto. Benziwa yini ubugebengu ukuthi abantu abazi? Kanjani? Into yenza ukuthi abantu bangazi. Ayije nkathi unichaza ngomasingcwabisana. Bekuthi ujoyina masingcwabisana. Ungatshelwa zonke izinto. Kuthi ujoyina masingcwabisana sokumina i-casket. Uma usushonile ubizwe kuthiwa wozokhetha i-casket. Hayi kahle ujoyina kujoyina. Yabona masukhetha. Fethu wakhetha ibhokisi uthi wena mangade ngithandayo. Bathini bona? Hayi leli alikho kulolu hlelo lakho. Eda 7000. Uzothatha. Yazo ngehlaba ngani wayeshoda phela amabhokisi. Wamama mina wangcwatshwa esemkhulu kanti waje masingcwabisana emncane. Uthe mase kufanele impela ukuthi kancwatshwe kwathiwa ngoba usemkhulu ufuna si-add more amount ukuze sikwazi ukuthi bemkhandele extra coffee. Lento engingayazi ke mina ukuthi yini. Ngabe sengixayeka awuzonda lapho masingcwabisana. Yabona lento enikhulumayo into ngaze ngiyinaki. Sengiyabona ubugebengu ngikhala ngakho. Uyazi ngishiswa yini wehlaba ngani? Uma uthatha masingcwabisana wayithathile wena wedwa. Kodwa kusayina wena wedwa. Shuthi iqaba ba.
kalwa wena unkosikazi angithi ukuze kuthiwa khona lento okuthiwa term and condition mawabuza ukuthi yini ama-terms and condition bakutshela ama-premiums akho kwani nani hayi bakutshele into ezolimaza bona yeah one angithi-ke thina njengosomabhizinisi siye sibuke-ke lento ukuthi uyibhizinisi ethi liyakha ngani imali sathola ukuthi-ke omasingcwabisane ikhaseningi bayakha imali ngale zinto lezi abazi ukuthi zoyidinga ibhokisi elihle makushona umuntu bathi-ke edi imali akufanele fanele uma ujoyina bakukhombise ukuthi nakho umasingcwabisane uthathayo nansi i-benefit uyibone before kushona umuntu Thulani lalela lapho Bhutiza ngisafuna ungaphinde ihlanise nami yezwa. Lalela ngimthondo into esho. Ngicabanga isinilima sakho ngisukhathele kwabadala lokanga. Ngingicula. Ungazozethe ungcele la wena. Ngokuba uBen10 usuyibona ukuthi uyihit. Angani ukuthi ngangibonini la kuwena futhi wena ushela ngomuthi. Ungazongihlanyela la wena. Ngihlanganiswa yini nemithi angazi ucabanga ukuthi uyini la wena. Futhi utshele uma wenganyana yakho nomngani wakho ukuthi bengazodakelwa insangu la kumina ngizobagxoba mina meke ngijwayela ngayo. Hey ungalingi ufaka ubrand uhlangana lapha nalena. Into engizoyenza ngisekusakaza ngempama ezokuvala amehlo kuyisilima la. Yinkinga yakho. Uyoshaya unyoko ucathi mina ngiphathe ngibhenge zokuvalela ejele mina ngiqedile ukufamba bakho. Ngishaye phela ungazongisabisa la wena. Ucathi ngibothoke njengawe, ucathi ngibhuphe njengawe wena. Ukhuluma nawe namataputa wagcina ibona u500 rand. Hayi, kuyezwakala hlabanga ngendlela ebeka ngayo. Kodwa yekumina-ke kuyinkinga insizwa. Ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi-ke njengoba umasingcwabisane uney'nkinga ey'ngaka, ikuphi okuzoba isisombululo ukuze sikwazi siphumelele kahle nathi singathi ngendlela e-right. Cha uqinisile Mzulu. Khona kuzokade ngathi unazo iy'nkinga umasingcwabisane. Kodwa mina njengoba ngisenawo nje, bona ubalulekile. Ngiyazizwa inkinga kamboza, kodwa fanele sithole isisombululo nje obushilo. Ngiyacabanga ukuthi manje ngasisiza kulokho. Abantu bonke bashawa into eyodwa. Umasingcwabisane akhokhanga, khokheleti, ibhokisi injani, ifake kushintshwe. Ngase ngiqhamuka ne-backup plan. I-backup plan yokuthi wena unomasingcwabisane wakho. Kodwa unawo. Fanele ube ne-backup plan ezokuqedela i-stress. Yabo njengoba ungenawo, ngiyakudayisela-ke ngithi mina thatha umasingcwabisane. Umasingcwabisane akuwona umasingcwabisane, i-backup plan mina eyami. Kodwa kusho ukuthi umasingcwabisane ozowuthatha uba ngifuna ukuvimba ukuthi uyojoyina umasingcwabisane. Ngoba nangu uJoe unawo wakhe. Akusho ngoba lapho kungalami senzomkhipha nje inkampani yakhe ngimngcwabele. In case ingangcwabeli inkampani yakho Joe. Uzobula kumina ufike kumina uthi manje nginenkinga la. Uma bangithathele isidumbu sami kodwa bangikwazi ukuskipha imali ayikho. Mina ngenze njani? Ngithatha i-backup plan, iklemela ucash. Nangokumeni Joe, umasingcwabisane wakhe simkhokhele yonke into waba happy. Iyaphuma ile mali yakho ye-backup plan. Mina anginandaba nokuthi umasingcwabisane yakhokha noma ukhokhi. Uma ekhokhile umasingcwabisane, uyena uJoe uzobe nenkinga, uzosibiza futhi soyidlela imali. Ngoba mina i-backup plan izomnika imali yakhe. Zwakala kahle, kodwa umuntu angathi uyokhokha zafe la. Umasingcwabisane ngapha ama-backup plans ngapha. Ngifuna ukwazi ukuthi le-backup plan yakhe isebenza kanjani ngoba umasingcwabisane kuthiwa amalungu omndeni awu5 sekufanele u-add 10 rand ngaphezulu. I-backup plan ngabe kona kuhamba kanjani khona? Sibackupa to each and every family. Uyawukhava nje njengoba kusuke kukhave ngala. Kodwa into esuke izokusiza la ukuthi sibheka